Ngifuna into zami, into zami azifuna. Oh, ngifuna into zami. Ngifuna into zami, into zami, ngifuna into zami. Mina ngifuna into zami. Ngifuna into zami, into zami azifuna. Oh, ngifuna into zami. Ngifuna into zami, into zami, ngifuna into zami. Mina ngifuna into zami. Ngifuna into zami, into zami azifuna. Oh, ngifuna into zami. Ngifuna into zami, into zami, ngifuna into zami. Ngifuna into zami azifuna. Ngifuna into zami, into zami, ngifuna into zami. Ngidawuzile ngodlame, ngidawuzile ngodlame, ungenza ngodlame, Uma ungenze lutho uzokwenza, ngidawuzile ngodlame, ngidawuzile ngodlame, ungenza ngodlame, uma ungenze lutho uzokwenza, ngidawuzile ngodlame, ngidawuzile ngodlame, ungenza ngodlame, uma ungenze lutho uzokwenza. Ayeyeka mina lento msizwa mfoka sazi insizwa sodwa le ziphe ezinye insizwa hawu. Mina mzukulu mfokaZulu kade kadayisa izivalo lapho abantu ngeke beze belunga basaluka baze ugezitsha phu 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 phu. Athi kunjalo ngomadoda gijima kanjalo mzukulu mfokaZulu ugogo semoleni sakalama ulintsha mhlana uthubela mahlalela zawusengela umbembebelela inkaneni athi gogo kumama wodwa sizike lesi saba ugula kwalento nje phuza useduze naye gabhalazi sindaba athi tushara mungu umhlatha motoza lonjengefoni engathathi sondela mkono ibhodo liyabile liyagqabha exhibeni ukhushuza komuntu esengubeni bemthinta bempotoza bemnikazi zapotoza mapotopoto umuntu epotoza into yakhe koma zamabheka zinhlekeza ugqiba umqubo sehla kwedolo mama wekabahlinzi hlengezele inyembezi sawuhlinza umhlubulu zehla ngohla hlafuna umhlatho sehluhluwe usigubhu saqhiqa phezu kwekhanda lomfazi okhuthela babuza abazalwane ukuthi ibhanda umfundisi ingakuphi bayibona bayifunda ibhayibheli bayisingela mzukulu mfokaZulu inyamazana wayizingela wayibamba wayihlangabo idlela emaweni ivusa ingane aqeda yaqona yakhosela amanqe thupha ikakhokhozela yathupha iseguneni unyoni ziyazulazula phezu kwamafu yinto esichaphaza amanzi kwamhlaba lapho ewaphuza khona untombi zomhlanga umsengezi umntana emanzini laduma izulu kushona kwelanga shusha umntana musibhamu usadubule siyanqaba ayi bafana bakithi angisho kwaba bafana bakithi angisho kwaba ke ngibuze ngempela lezi ngane zabantu enidlalise bakithi ningayilobonile ngisho ukuthini kahle kahle majongo kushuthi seniyadumbana nina hayi wensizwa sibatshelele iqiniso bafana bakithi ukuthi umuntu ofuna ukuya emendeni akayiphathe kahle busa ukuvuya abathala ngedlala ngentombi asahleni bafana bakithi kulo Disemba siyobakhotha umlomo odala lo Disemba siyojabhedayisa intombazana ababangehlanga ezethu ziyazonka asenze ukuyijabhedayisa bafana bakithi soyivokorosa unjalapha Zukulu fokaZulu ngithetshela abafana ukuthi ayibonge inkuzi engenamelusi bayibonge ingenamelusi ngempela izobonga ngubani awusubanini madoda wabonga upotsho umfoka Sikhakhane madoda enkandla kwabhonga uSibisi umfoka Nkosi madoda uJim Goloyi kwabhonga uMelusi madoda umfoka Sibiya kwabhonga uSithembiso umfoka Xaba kwabhonga uSazi umfoka Tanga kwabhonga inkabi endala madoda umfoka Khumalo phezulu esithethe umnikazi wezululeka awusukanini madoda isebhula mbhede maqede ngivela umesisi nyokonyoko kamehlo umbukane ngoba ngedlo kwakwethu nawe ngedlano kwakwethu kwabhonga injongonyoka madoda umfoka Mkhize ngqaphele egabe ngokusa phezu kwamakhanda abanye amadoda kwabhonga ukhanda lengulube madoda umfoka Mapha kwabhonga uzingela madoda umfoka Hlongwane phansi eBhekville kwabhonga uzinqe ezibandayo madoda phansi kwiDurban nayo eThekwini kwabhonga usitolika madoda umfoka Manandi phansi emkhambathini umfana obangazifuni kwabhonga umsoco umfoka Khumalo madoda kwabhonga umbo madoda umfoka Madlala kwabhonga umtegulu umfoka Mdlala awusuka ayi bafana bakithi ayibonge inkuzi engenamelusi ngempela bayibonge ingenamelusi izobonga ngubani awu kwabhonga ugodeshile madoda phezulu nongoma kwabhonga uMahlangala madoda umfoka Mavusi awusuka kwabhonga uMelusi madoda umfoka Buthelezi enquthu ibhola lofuthi uzoma ubanga likabi nombebe kavela kayishaya ipenalty ebholeni kwabhonga umbekezeli madoda umfoka Mbokazi phansi leshushu awusukanini madoda i-TFP madoda bathi yakhe hamba baya bakhubeka abanejibani waphinde ungabhonga usaveya madoda umfoka Mgubane phansi emsini awu abanye bathi usonakala awusuka. Aphinde kwabhoka madoda usifisa cula umfo kaJohnson phezulu kaNongoma hashi isigibile news yakhahlela ngokhahlela intombi kaNongoma kaMbeki. Ayi bafana, baphinde kwabhoka ubabhoka madoda umfo kaHlongane, kwabhoka umsizi umfo kaHagebe, kwabhoka usizwile madoda umfo kaHlongane, kwabhoka umbuso umfo kaHagebe, kwabhoka uThembelani umfo kaMazibuko, kwabhoka uNhlaka umfo kaHlongane, kwabhoka uqophela umfo kaButhelezi phezulu kaNongoma, kwabhoka umxolisi madoda umfo kaNgema ePiet Retief, kwabhoka uShwelezana, kwabhoka umelusi madoda umfo kaNxele phezulu kaNongoma umfo kaJoji, kwabhoka uMbethe umfo kaMyeni. Awuzabhonga kanye kanye madoda igwili zakamkhathi amasport, kwabhonga uJSG madoda ugeza sebegezile phansi eThekwini awusukaneni madoda ikula lomzulu. Awukwabhonga ukwayesa madoda umfo kaMchunu madoda esigodini esisabehle dala ngayiyele yakini. Awu suka athi mzukulu mfo kaZulu sazi insizwa sodwa nje kanti bayaphambana. Athi wafika uzongibona amakhelwane kuyosa ngisekhaya emnyango kulo Disemba yobe khona umnikazi wegceke. Kanti ubani umnikazi wegceke bafana bakithi uba yimi umnikazi wegceke. Waphinde wabonga usitelo madoda umfo kaCebe khulu phansi eshow. Wasekubonga umdleko madoda umfazi onebhamu bathi dubula ibe madubulane esiyasho isibhabhamu. Akulonyaka lonyaka mzukulu mfo kaZulu akho mfana wahlala esitulweni endlini zikhona isitulo somfana zithe ngezakhe. Linile izulu bafana bakithi kubonga ngisho ijezi inkomo yomlungu. Bese ucabanga ukuthi ungalunga kithi ngoba usaxegwa ibhluwe elikulingana nje liwusayizi wakho. Hey, ayi bafana bakithi nawenza mashibulipethu uthatha intombi yami uyayilobola uqede lapho uthi umkakho uthi ayikhipha amanamba ami efonini yayo. Izowakhipha kanjani amanamba ami efonini yayo ekubeni esekhaya? Abanye izonina njalo wethu mazulu azayithola ukuthi impilo ingakuphi. Athi indlela yangichaza uma ngiphikelela khona ngoba ngenza ngigcine ngimbonile umuntu wami nize nimtshele umntana womuntu ukuthi ngithe ungishaya ngaphakathi ngaphandle yazenzela. Wetshani ngiyakuthanda mina ngiyavabula ngiyakhipha ngisho ungayitholanga inkomo kamama. Seyimdala wethu sibe nestu hey hey hey. Oh, yamuwisha. Uma ungenza ngodlame, Ungeke ungenze lutho uzongenzani, ngeke ungenze lutho. ngithawuzile ngodlame, Ngithawuzile ngodlame, ngithawuzile ngodlame. ngithawuzile ngodlame. Uma ungenza ngodlame, Ungeke ungenze lutho uzongenzani, ngeke ungenze lutho. ngithawuzile ngodlame.